Sawubona mbukeli, siyakwamukela. Kalamva Films nethimba sivakashele umndeni wakwaMavundla. Kanti ubaba uMavundla ubekade evuselela umshado wakhe nowakwakhe umama uMandlovu. Ngisacela ukukuthatha mina mbukeli ngesithi kuyobona ngaphakathi, ngesiphinde futhi sikhulume nobaba uMavundla akasibekele kabanzi ngohambo lwabo kulomshado wabo. Zingane zakwethu, mina nguHlome sakhe wakaMavundla. Ngidabuka eBathenjeni enkosini yakaSithole. Ngasuka enkosini yakaSithole ngangino 15 years ukushona kababa, saya ngakomalume eMabomvini. Mangifike ngakhulela khona ukusuka eBathenjini ngangisemncane ngino 14. Kodwa imikhuba yakhona yabafana ngase ngiyenza njengokudlala induku. Safika ngala ngakomalume ngangena eBhubhodlaneni. Ngaba ibhungu nje lihle. Ngangiyibhungu lihle lalithanda. Ngayifuna into ebheke eceleni. Ngikhulile khona ngaqonywa hayi bafana intombi hayi. Ngangikonywa kakhulu, hayi ukukonywa lokho intombi lezi zenu engiceleni nami. Sasihamba thina soshela empuleni. Kuthi umfuka abani ushayile, ngashaya intombi mina kwaMamaduka u4 ekhaya ngenyanga eyodwa uFebruary. Kwagijima insizwa zonke igoli nethi kuthiwa lo mfana unomuthi kaManzi umama wabuyisangoma. Kanti angithinti imuthi kaManzi. Ngimina nje ngiyibhungu lakwethu. Kuthe kusenjalo umfowethu emncane wefunda wasiyeka isikole naye, washaya naye intombi. Hayi bafika abantu bezofuna imali. Umfowethu meshaya kena wahamba ngafika la eThekwini ngathola inkonzo yabaphostoli. Athi hayi Mavundla la sifuna umuntu onamakhosikazi amaningi. Sifuna umuntu ononkosikazi oyedwa. Unkosikazi wami lenginaye sayahlupheka saciciyela nayo impilo. Saye sashada. Umshado sawushada kwakumshadwana omncane kodwa sasezothi sishadile. Ingakho namhla ngithi haya ngimphinde unkosikazi wami ngimshade kwesibili ngoba akusafani nasekuqaleni. Ingakho kunibona abantu bengaka bakafiki bayeza. Kuza amakhosi la ekhaya. Azongena kulomuzi kaBaba. uMadunduluzana akhwele esakeni unkombo zidlubabe zonke zahude. Ezalo untikitana kade beyitikita abafazi namadoda. Itikite ubani itikite ugenqebe noElias. Umkhulu loyo ungangezwa. Cha bafana bakithi angizokwanda kakhulu. Sazobe sithule ezinye igatshana esongena kuzona. Ake ngiyibeke nje kanjalo. Ukufika kwami la kule ndawo ngathi ngakhona indlu la yodaka. Kodwa ngabona indawo ikhona. Ayangithenge ngoba ngizozakhela phela nami njengendoda. Ngisahlanganisa nje banibona nje umuzi kwanje. Usakhiwe uyakhiwe nje yabona usaqhubeka phambili. Ngiyabonga. Hamba niyamkhona. Dala full safe man. Yeah, dala full man man. Yeah, full safe man, dala man. Dala full man. Dala full man. Dala man. I'm so island this boy. Dala sazo is my dala man.
Mbukeli, ngiyathemba ukuthokozele ukubona ubaba Mavundla usingaye wethu wanamhlanje. Ngicela ukukuthatha mbukeli ngesiyokhuluma ke nomama uMandlovu okumama wakwakhe ubaba Mavundla, naye ekethi ukuthi nje qaphu eke silandise ngomshado wabo nalapho ke abasuka khona bona njengomndeni wakaMavundla. Nangendlela nje ababambisane ngayo ukuze behlale isikhathi eside kangaka emshadweni
okuyisikhathi esiyiminyaka engama-21. Usuku olukhulu namhlanje. Mina nguNtombazonke ngwakaNdlovu eMaritzburg kodwa ngidabuka eGreat Town. Namhlanje usuku olukhulu emzini wakaMavundla. Senza i-21st nobaba uMavundla. Okusho ukuthi sekuneminyaka ewu-21 sishadile nobaba uMavundla. Manje si-celebrate usuku lethu. Usuku oluhle olukhulu. Mangikhumbula emuva sisuka kude nobaba uMavundla. Kwakunzima, kwangelula. Kodwa ngokukhonza uNkulunkulu, ingakho namhlanje sikunje. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu kunakho konke, ngoba ukuba uNkulunkulu bengekho empilweni yethu, ngaba sikho la sikhona nobaba uMavundla. Ngibonga futhi isibindi sikababa uMavundla. Indoda le. Indoda emsabayo uNkulunkulu, indoda ekholekayo uNkulunkulu wayemkhonzayo. Ingakho kunje. Indoda enesibindi, kuthi noma izinto zinzima, kodwa inesibindi. Ngiyakubonga Vundlovu. Ngiyakubonga Vundla wami. Engizokukhuthaza nje kakhulu. Uma umuntu wesifazane ukuze ufinyelele kule ndima, le ndima idinga ukubekezela. Idinga isineke, idinga uthando. Ungathi umuntu uma umbona engenalutho bese uthi hayi ngeke ngiyithole inqubekela phambili. Kwakunzima, njengoba ngithi kwakunzima nje kwakunzima. Sasingenalutho. Lokho esinakho nesiyikho namhlanje sasingazi ukuthi sokuthola. Kodwa ngokuqhutshwa uNkulunkulu nothando likaBaba uMavundla, ingakho sesifike kuleli zinga esikulona. Asinothile, asinalutho kodwa ngokuzama ebhizinisini siwa sivuka kungaphumeleleki. Sithwala kanzima abayazi abaningi endaweni engikuyona la ngisebenzela khona eClermont. Ngibanjwa inkunzi, kuthunjwa ingane zami, kodwa nje uNkulunkulu walokho esivikelile ngoba sasimthemba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu esimkhonzayo. Ume njalo Dwala. Cha mbukeli, umama uMavundla ukhulume kahle. Sithe masimnikeza isikhathi sokukhuluma naye wabeka kahle ngendlela abeke ngayo. Ngicela mbukeli ke sihambe ke siyokhuluma nendodakazi yabo phela uMavundla ngoba awukho umshado okungabi bikho khona abantwana. Kukancane kuthenini uthole umshado ngenabo abantwana. Ake siyokhuluma nendodakazi kaBaba nomama uMavundla ngesizwe yona ukuthi izosibekela ithini ngabazali bayo, izobajabulela ithini. Sanibonani, samkelisiwe lokhulumayo. Namhlanje bekusuku labazali bami begubha iminyaka ewu-21 beshadile ndawonye. Ngithanda ukubabongisa kona konke ababambisene ngakho empilweni. And besicela uNkulunkulu aqhubeke asigcinele bona ngaso sonke isikhathi. Siyabonga nje ngayo yonke into eyenzekile usukwini namhlanje. Sibonga
bafikile emcimbini wabazali basingatha ngayo yonke indlela, banathi support yonke into nje. Siyabonga, phinde sibongeke nezingane zabo uma la befake khona isandla, obhuti nayo yonke into, osisi bonke nje siyabonga. And besicela uNkulunkulu aqhubeke asigcinele bona empilweni nje, baqhubeke benze izinto ezinhle, nathi sikwazi ukwenza izinto ezinhle more empilweni zabo. Siyabonga.
iQalamva Films nethimba sithe masihambe egcekeni kwaMavundla sase sesihlangana nomfowabo ubaba uMavundla, ubaba uMavundla omncane. Sathi naye ukukhuluma naye wase efika nomama bakwakhe nabo bazobeka ngendlela ababeka ngayo bebongise umfowabo ubaba uMavundla. Ngicela nje mbukeli ke sihambe siyoza ukuthi uthini ubaba uMavundla ngomfowabo. Mhlambe ake ngibingelele nje umphakathi wonke. Umphakathi saba kaMavundla, sikaMavundla la ekhaya. Sizojabula kumfowethu. Umfowethu ubeqedela ubephinda umshado wakhe yini anniversary. Hey, waze kwamnandi kaMavundla. Ngiba bonke abantu abakhona. Siyabonga. Saba kaMambedlala thina. Amakhosikazi akhona lawo soba ngime nawo kwakunje nakona ugubhu lami lesisuke nalokude uKZN sihamba naye nje ngeke simdedele nomcimbi esisoba nawo sazonithinta. Siyabonga kakhulu ko-PK sibonge bonke abantu bakugubhu lami o-helicopter oMadlokovu abantu ekade ngihamba nabo banginika umthetho. Inkosi Malanga thethwa bafowethu indodana siyabonga. Into yenu inhle kakhulu. Umphakathi ungifonela njalo ufuna lezi zinto. Ngithi ke nami ake ngivele nomama engashada nabo namba asihlukene sihamba nabo. Imnandi nje into kaMavundla bafowethu angazi. Umfowethu akwenzile kukhulu kakhulu. Ungapheki kwezinye izinto. Ngifisa inhlanhla kuleli khaya uqhubeke nezingane soyizala sibukele kulento esiyenzayo enhle kangaka. Ngiyabonga obaba ufuna babe seqinisweni. Umuntu ofuna ukwakha umuzi nonkosikazi akabe seqinisweni. Akukho okuhlula iqiniso. Uma uneqiniso uzoba namakhosikazi uzowabona emekaje yini iqiniso. Nawe athanda kabi umuntu oseqinisweni ukwenza izinto nomuntu oseqinisweni. Izwe liyazi bahlale bengifonela ngibanika inamba bahlulwe izinto okabanye. Kodwa baningi abezayo kulento ngoba ayinhle bafowethu. Ngeke sikhohlisane inhle siyayithanda. Ngithi emadodeni amanye awayeke omakhwapheni awagane nje ngokusemthethweni. Uma uyindoda gana. Ungalokhu shona ngala kana phumela wenze kahle ekhaya. Thanda umndeni wakho, thanda bayeke ukuhlukumeza abakhosikazi. Bawashaya akekho nenempama ngisho eyodwa nje la. Njoba sile abashawa bayihlalele ngokuthanda. Cha ndaba ezithi ngiyabonga. Okay, ngibingelele babukele emakhaya. Igama lami nguMatholi Mtshali Mavundla. Sibongise umfowethu ngosuku lakho olukhulu kangaka. Isibonele esisibuke kusona umyeni wami ulama ubaba la ekhaya. Into esibuke kuyona ukubumbana. Uma ningabandawonye nizwane kungabibikho ukuxabana. Uma omunye semumva badonsane babambane iqhubeka indlela kube kuhle. Lokho kwenzekela ekhaya kuyisibonelo esihle kakhulu. Siyabazi laba basuka khona benomkakhe babe nobekezelo baze bafika baba sempumelelweni. Siyababongela. Siyabingelela kubabukele emakhaya sumndeni wakwaMavundla okhulumayo manje uMamhlongo uNomkhosi wakwaMavundla. Siyajabula kakhulu ekhaya kwaMavundla. Kuhle kakhulu siyathokoza kugcwele kakhulu izithameli zizobuka into enhle kangaka. Siyabonga nje kakhulu ubaba Mavundla ubhuti omdala esefike kulesi stage akusona namhlanje ukuthi abazobungaza iminyaka u21 benonkosikazi wakhe. Kuhle kaMavundla kuhamba kahle impela. Sibonga ukubambisana ke komndeni sisonke ukuzwana. Sibonge nakuMandlovu unkosikazi omkhulu lesingaye namhlanje. Uyisibonelo esihle kuthina umakoti omuhle kakhulu okwazi ukuthi asibonise kona konke okubi sibuyele kokuhle. Siyabonga nje kakhulu ababumbana aMavundla kuye phambili. Amen. Yeah.
Kanti mbukeli lo mcimbi ubumkhulu kakhulu ngangokuthi uze wahlonishwa wahanjelwa nayinkosi yesizwe sakwaMavundla. Ngicela mbukeli ukukuthatha ngiyokubonisa amazwibela lapho ke sekufika inkosi yesizwe sakwaMavundla nenhlongozo nje nenjabulo bebona ubukhosi buzingenela qathatha egcekeni lakwababa uMavundla. Yabezithi, umshwana nami, shana futhi. Osiyakithi. Angilutho ngaphandle kwakho. Angicela nikhuluma nje, libe nikhuluma Fayize hambe kahle. Siyabonga mafana kahle. Ngiyabonga ukufika kwakho la ekhaya. Mase ngene wena la ekhaya. Kungena inhlwathi yakithi. Ekhanyisele amagumba malomhlaba. Makhambe kahle mfowethu siyathokoza. Nomuntu sefika late nje. Indaba zepolitiki. Lungile Mavundla. Kodwa makhambe kahle siyabonga. Mana ke Mavundla. Labafana balanda isikapho abalethe la mina ngeke ungene emzini wami. Ngizolanda mina. Ngeke mina ndabe sungena emzini wami. Ngingakuhlabela ilutho. Ufuna mawuzongena la ekhaya. Ngikuhlabela isikapho ngabizithi. Ngikhombisa ukwemukela. Emzini kababamkhulu. Untikitana kade beyitikite abafazi nomadoda. Itikite ubani uGenqebeni Elias. Namhlanje bangena wena la ekhaya. Hayi kuzoba mhlophe konke. Fayize mfowethu. Benjani? Angeni ngiyangena. Mavundla ngilinde isikapho la undaba ezifuna ngene ngesikapho la ekhaya emzini kababa mkhulu angangeni nje engathi ngene into lendela isikapho afana ngifuna isikapho la angibabezela yabaza mfana awubenza lapho kubaleke wazephula
thina othi ngofonjana ukuthinwayo awuyizingoma ubaleke wazephula thina wow uthi ngofonjana zikande mathini ubaleke wazephula kandabezana thina uthi ngofonjana zikande mathini manini abafana wena uhlehla kancane ihla kancane indaba ezibonakala ekhamela indaba ezithi isikhathi asingahlehli Ngiyaqala sihlehliswa izifo. indaba ezithi nansi sondeza nali sobho indaba ezithi esingenisa ngale emzini kamkhulu sithi ngena la ekhaya indaba ezithi ungene nokhokho ungene nokhulukhulwane bawubone lo muzi ongena kona bawubheke thina silutho ngaphandle kwakho ndaba ezithi yonke inhlanhla esoyithola kodwa makuvuma okhokho amathongo nasi indaba ethi isikapho singenisa ngasekhaya bayede londuku Khwayisa Tumude Mavundla Yesu Bophakathi bomlotho siyabonga ongathi konke kube kwenziwa ngihamba ngendlela nezibusiso zehle phakathi kwekhaya sesifaka umuntu ozomusakuha bafana ngicela uspo khona sithathane isikhabu nisibophe kwezinye esifayeni kodwa isihlukane lesi sikankosi asinganehlanganisi nalezo sesinentambo indaba ezetha ajubaleke wazephula hayi ungahambi lapho sondela singomavundla ngenkani Pasamos muito tempo.
Ikalamba Films.